Wozothandaza babuhlongwane, amen. Thank you, Lord. Kuze kube phakade ngihlale ngihlale kuze kube phakade kuze kube ngihlale ngihlale. Kuze kube phakade kokugcina kuze kube ulabakhathamahaya ngihlale naye ngihlale naye ngihlale naye kuze kube phakade kuze kube phakade ngihlale naye ngihlale sesiyathandaza noma umoya wawuphambene nabo kodwa idestination yabo ayishintshanga Noma izimo ingaphambana nawe, ungayishintshi indlela yakho. Noma izimo ingamelana nawe, indlela yakho mayingashintshi. Hallelujah. Ayingashintshi, ayingashintshi. Ayingashintshi, ayishintshi indlela simphiwe, my son. Noma izimo iphambana nani makoti, noma imimoya neyivumvumu iphambana nani, i-destination yenu, uhambo lwenu alutshintshi. Ayishintshi. Azwala amehlo. Uma size emshadweni siwe size emvuselelweni yemshado yethu. Abanye laba kukhulunywa into esangenzeka, abanye already ohambeni lwabo lomshado ivunguvungu imimoya iphambana nabo. Njengoba sikhuluma nje kuyenzeka kune-shaking ekhona. Kodwa uNkulunkulu ngalo myalezo ubekumemile na uthi ubekulo mshado ukuze azofikisa indaba yakho. Uthi baba ngiyabonga ukuba kulo mshado ngiyitholile impendulo yohambo lwami, ngiyitholile impendulo yohambo lwami. Ngihlale siyabonga uNkulunkulu. Khulabashanda korolo boka. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Dwala elimiyo. Siyabonga Dwala laphakade. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Wena ohambile. Yebo noIsrayeli ehlane awumshiyanga, impahla ibashiyanga, indlala ibabulalanga, wahamba nabo bahola uhambo lwabo nendlela yabo yonke. Sizwa namhlanje ukuthi noma ivunguvungu zifika azizelanga ukuzosiqeda, kodwa uhambo lwethu alushintshi. Nampa abantwana bakho uNkulunkulu wami beqala uhambo lomshado namhlanje. Izimo eziphambana nabo zingafika, kodwa ishintshe indaba yokuthi bona bahlangene ngothando kulomshado, bahlangene ngokuthandana kulomshado. Noma ngaqhamuka ivunguvungu eyizoshika indlela yothando lwabo, uNkulunkulu wethu ongcwele, bazobambelela kulamazwi owakhulume namhlanje. Bathi siyabona sekufika isikhathi seyivunguvungu, siyazi ivunguvungu ziyafika kodwa futhi ziyadlula. Indaba yomshado wethu nothando lwethu asiyuvuma ubiphelele lapha eyivunguvungwini. Siyabathandazela, makube njalo kubo ulondo umshado wabo, kuze kuvuselele nemishado yabaningi phakathi kwethu abakhona, ngegama likaJesu uMsindisi nenkosi yethu, amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Uyazi ngihleli la, angithandi ukuflathela la ngaze ngiblocke lapha bese uyangidelete. Lokhu uzokhala ifimbo lami la ngisafika. Ngihleli lapha.